Loopt das Veld Stadium emden umkhulukela khona imama Sundowns mina phezulu akabuyelo iChippa United the Chili Boys silapha namhlanje singabavakashi kanti kunjalo yona Mamelodi Sundowns ekuyiyona ngempela engosakhaya namhlanje kuzoba ungaphansi nongaphezulu ngoba siyazi ukuthi yona iChippa United ilapha yama phansi impela ngoba ilapha ku number 13 kanti kunjalo ke namaphuzu amashumi amabili embele kemidlalo ngamashumi amabili nambili kanti ngapha iMamelodi Sundowns yona ilapha ya idlala imidlalo ngamashumi amabili nomuvo kanti lesibikela lapha ongaphandle inguquko phakathi kwayo neOrlando Pirates esimnyama ngenkani ngokunjalo sola amaphuzu abanawo angamashumi amahlanu akwaZampantshi ushiya ke namhlanje ukuthi ngayebala yiphi ke ezovuma ukugaba uphondo iyolala ibonene sonelanga neno ke nawe uzozibonela umdlalo oshisa ngendlela emangathi ngathi la ngathi khona uquqa siyaqudwa amakhasi la kodwa ke nokho kumnandi ke ngoba kunjalo lampo ke bona besibikela lapha babona namhlanje la enkundleni ngezingxoxo zethu kumnandi ke ukwenza nawupheka lapha yazi ke njalo ukuthi yona Sundowns la kahle kakhulu ibanga lapha umbango wesixoxo nayo iOrlando Pirates yasibona lapha uRonan Williams bophele kahle kakhulu ke lapha abona ngempela bane lapha khona nomdunyelwa siyambona kanti nangiya uKipido uzobe khona ke la kube mnandi uAdams ebajikisa lapha phambili ngempela wenze lapha nesiswini kanti siyambona ke lapha noMatthews kumnandi ngendlela mangasayi bamsela noReynolds izoya sasimpila lapha nayo iAdams noReynolds bekhona ngapha ke namaStellies namhlanje kumnandi ke uma sibabone begijima lapha bobabili kweze Sundowns the Brazilians imina phezulu ngempela namhlanje yabona lapha namhlanje uNdlondlo yena ke ngoba simboni lapha lo mfo waseNigeria bathi ke amukho ke kasiyabona namadingwana akagijimi lapha esiswini ngimele mangasathi yazi futhi lapho khonqobe naye futhi washaya igoli ke lenyanga ngempela kasiyabona ukugweba ukhona siyamazi ukuthi naye futhi uyingozi ongakazoyibona usele unekhadi ke nokho siyazi ukuthi ke ugijima kakhulu lapha esiswini emuva lapho beyiqongoda futhi uSem yamazi uSem oyekhithi ukwenza laphana iCeltic phambilini kuba mnandi ke nasipheka sinjinhla siyabona ukuthi nangiya uEugene umuntu akamdluli uyena ozobe isiphathimandla kanjalo ebasinokuhledwa umboka baloyi yosiyamina le nangu futhi laphana uKamahelo Ramutsinela kanti abamsanda ke labo noKhenny Mamekgwa kumnandi uma kunjalo uhlezi kamnandi iphethwe iPremiership lisegazini forever aliphumi la kuwe ibhola ngoba uyalithanda lapho ke ababamsela lapho Cardoso okungena uqeqeshe la simbona uTishas umsoka Khompela simazi ke kahle kakhulu nange simbona umqeqeshi ngala uVusumuzi uPhephethe bayamphephe bathi kumnandi ke ngoba ushili wacha namhlanje okungenani bawuthola noma iphuzu elolo ukuthi ufuna badlale ke ngokulingana akwaZompantshi kushiya ukuthi kuyokwenzeka yini lokho na ngoba umudise emova uzobe iqongothe kahle kakhulu ngala kwesokuqala uKhamis naye futhi kunjalo uzobe ekhona siyazi ukuthi la engasibe dlala manje beshasa ngefu lapha lamaqembu amahlandla amashumi amabili nesithupha nangu-Ikram Reynolds bafana asazi-ke ngathi mhlawumbe ke ngathi umwele esandleni okufanele ngempela uqhamile siyamdinga kodwa noko iminona phezulu-ke ngokubana kanje ipheshulwa umoya nje ibe mncane kakhulu nobheka lapha ugudle ngesincane kahlaneni uSem siyamazi ukuthi uyingozi ungakaze uyibone nangefihla lapha umudise kumnandi ngendlela emangalisayo kanti siyazi ke namhlanje ngempela kusemshukana bona ngo-Eugene kuzobe kumnandi ngendlela makazi kanti ngokunjalo futhi-ke sebekore amagoli angamashumi amane nemuvo bedlala emidlalweni engamashumi amabili nesihlanu kuyona ileague yobhekele nje asuka lahlala emuva lapha uza kulithinta-ke noRonan Williams sizokele yasegqabeha ehlala kakhulu eqenjini lesizwe Sundowns idlala lapha neChippa United Chili Boys
sazi ngempela bazothela ngophelepele emehlweni na ngokela phana ebuyisele emuva kumnandi futhi ukekana siyambona ukhona namhlanje kwezokushumi nothula ngempela abiyele kuyena futhi ukekana esikeni sesenta sokuthi ayifeza ke ngafa ekudla esethi qham toujours umthunyelwa wayifeza ke lapha no bazoviva kanti ingozi yomntwana lapha uyena usalese onamagoli ke amathathu ngokubambisana na eclass egram trainers kumnandi ke uma kunjalo simbona eyincenga lapha esiswini lo mfowethu wakena ukekana betha uphinde mzawabo ke lo ayende angijabula manje funa ifeza ngapha lekudla khona ke nonke ifeza umdunyelwa kahle kakhulu ubuyele emuva-ke bayibeka nje la ekhona lo mfo okuthiwa ngukekana ifeza futhi kahle ngaleli nkundla bayincenga nje baqake sibabone sibadonse uCupido nasezewaya kakhulu le family iseke kahle kakhulu ngapha nokekana futhi oyena isizinda sokuqala ukuthi kwenzekela ngiqombe lafuna futhi intaba and ayikhona yala ngempela leyo ekade bethi bayiveza-ke lapha uSantos kodwa lokho akweze kwava ukulunga ensizweni yaseBrazil edlala lama-Brazilians ufake lapha wayincenga futhi nanto ngizophela ngaphandle bathaphumanga-ke liphumile lagcina liphumele ngaphandle abiyele-ke futhi laphana awu angiyijomba-ke laphana lokho kuthiwa malimwa bila futhi amfakele bovu lapha ejezi abayo ama-Chile Boys ase-Eastern Cape Cupido-ke ifeza-ke kahle kudla keka eza kuyifaka-ke ngafu le nkundla ngibona kuhamba lo mfo yabona ubheka laphana ukuthi sidlala kanjani lapha eSundowns amagoli-ke ndawo konke okunye okunjengaloko iminingi encubaka mpondeni ancenga futhi laphana ngokukhulu ukushesha abe yifeza-ke izothinta nje kancane ayikhona yala laphaya bekade kuzama yena umsabelenga kodwa-ke nokho abiyele emuva-ke bekhona uKhamis laphaya bayithinta futhi ukhona umutisa wakwadlula umuntu laphaya bayicenge nje baqala nabo-ke futhi laphana lakhishwa emuva laphaya bathi asiyibekele phansi ithuba leke manje badla phansi nangeqonda-ke laphana kahle kakhulu lokho ukwayipha kodwa nawe bayithathe phela uCupido wathi ngiyavimba la suka nje sokuyabonakala ukuthi kuzohamba kanjani ngoke sibona ukuthi ezoyibeka esikhaleni lapha ukhona Allende ngokuyendezela uzokuyifaka futhi uMudiba emuva laphana ukhona uCupido ethi me esholo phansi ekhele grant umfoka keka ngapha nenkundla umfoka mdunyelwa uzoyifeza-ke futhi naye ayibeke nje esikhaleni uma sikhona kodwa ngathi wasebuyisele emuvukela futhi uGrant Kekana esikhaleni laphana ebesingesezenda lokhu encinge njalo Cupido abencenga futhi bayangena kamadawona ithuba lizovela inina kamakhanda yasebenza ulivimba uNozindi Dlondlo Ashis Shribe-ke futhi laphaya kahle kakhulu ngalena nkundla bazokuyithinta nje bathi sila baphinde futhi bathi silaphaya hloza umuntu-ke laphaya owase emasibini to-ke futhi bazokuncenga nje yobe beyibeka laphana esikhaleni khona-ke umusele izokele ehlala kahle kakhulu hayi khona uyibeke kude kakhulu beke kafike uKhamis konakele lapha kuyona iphethwe i-Premiership sazi ukuthi ubani oswenkileke namhlanje wagqokisisa yoshile ukuthi i-Sundowns ingoku lapha ongaphandle ngathi ongaphansi nongaphezulu phakathi kwabo laphana benayo ezimnyama ngenkani ezingamakephula lancenga futhi laphana bayifeza-ke ukhona ngapha nenkundla ithubane lokusekhona laphana ezawuqhamuka la lo mfo okuthiwa ngena umsabelenga emuva la sibona manje ukekana Allende futhi ngalena inkundla bazawuyifeza ngoba ukhona uDiva abiyela futhi ezinsizwe lothi ngokukhona uSalesi laphana phambili kulapha kafika namanye uMudiba ngapha nenkundla uveza uSantos
nangu manje isho bana ngakaze ulibone udla phansi lapha yena Modise ngathi ethi ngiyabathwala emahlombe Santos ufuna wathi ake uyinyenge lapho grand kikana bekhona kubido esifuna nokho bathi sizala bayithinta futhi kancane Khamis Chibona uzobashiya la udla phansi ngempela asifunda ulikhoba yini khona phela mafante khona kick yokuqala ezizobonela bese kukhona yena kunqobe asibone into zobhala la sezikhona yini ngoba asifale lapho sikhona le soshaya lapha yona Chippa United qala ke khona lapha no Ikram Reyners bazofi balekelele befambisa lapha uzoliphakamisa liye phezulu bese ke bezibona ubelafana akhisha waiting ngoba mathi ugrand ke kana dona khona ke bazohamba nje njengefu baphindelele la bevela khona Ikram Reyners asizafika ijubane enkulu umsili bathi ngiyifaka esikhaleni lapha enikeza lo mfo kuthiwa Sam yamazi uSam isibongo ukuthi Sam ubongani igama lakhe okwaSam ngibika futhi ikhoshi kakhulu ngale nkundla lashaya tude lapha ngaphandle kuzokuba i-goal kick uMatthews siyabona ke ukhona lapha akele ngempela Miguel Cardoso ubona nje ukuthi wakevule ngoba akenemenezo kwamanje akaboni ukuthi kiwa phambili noma kiwa emufana kodwa kuzobonakala maduze nje akele lana nje libiyela futhi umsibi odala ingozi-ke lapha khona khona ijubane futhi khona lapha majali budu khona shaya isithethe lapha ubiyela-ke futhi manje bakhona Santos nakhona Ikram Reyners usuke laphana unompempe okuthiwa ngu-Eugene umntaka Mdluli konakele ngempela siyabuya la enkundleni enkulukazi iLoftus la kuhlangane khona iqembu eliphezulu iSundowns baluhlanganisa lapha nayo iChiefs United ukulafuna khona uGrant Kekana duze komqa wesentencing lapha siyambona ezakutenda futhi khona lapha bathi Matthews bathi sikhona siyavuta bhe Kekana ubibike esikhaleni lapha offside liphakeme iduku ngosibona Adams insizokele edlala kahle kakhulu ngoba iyavela nombango enawo lafana kuyona iqembu lesizwe ifuna ukuthi ngempela naye ikhombise ukuthi hayi mina andifikanga ndigalelekile andike ngokunjalo sabone ngaphandle lelofona uzibe manje abantu besenjalo-ke lapha bavela ngokukhulu ukushesha nanto-ke futhi ijubane lapha liyavela balavela phela ngaphandle phona siyazi-ke njalo ukuthi phambilini emidlalweni ngamashumi amabili nesihlanu iSundowns ayikaze ilahlekelwe ishawe laphana yona iChiefs United yakwazi imidlalo eyishumi nesikhombisa dlala ngokulingana emidlalweni eyisishiyagalombili Khamis wonzakela phana yena uKhamis
Nunga futhi ngokushesha ukhona Ikram Reyners ubonile ukuthi ephumile endini undlondlo kumnandi ke kunjalo emva komzuzu elishumi iqanda ngapha neqanda ngalena lapha eLoftus Threshold Angelo Reyners okade ke washubeka phansi lapha bayithintile lapha bekhona Modise lavele lahamba lajogola ke bekade futhi lithintwe laphana ilomfo okuthiwa nguSam ngeke umsibi ngonyalo lwakhe ngobe iphakamisa lapha okungena umsabelenda with Sundowns watching it phamisa ke lapha Ikram Reyners washoyibona ukuzolaka umsibi Muselle futhi manje beyithile laphana bathi siyaqala namo ayende esikisese ayikhola wasebenza ngempela kungenjalo ingozi besikhona okade egudla ngale lo mfowethu wangena uMatthews okebeza nalo futhi ukhona uKhamis ngeke uKhamis ithuba ezovela ke la ehle kakhulu uSema wahlala ngomsebenzi nanti leyo phumela ngaphandle kanti ke la akhona uModise nangisemona lapha ebamba la ekhanda ukuthi hawu akusembe kade la emva kwakhe bengamnika nje ngoba nagijima ngesokunqale ngonyalo lwakhe khona ke nokho lo mfowethu wangena Modise ke kana eisusa ke lapha yasibona manje uKhipito eyiveza lapha okunokushesha balobe inceke lapha ayende efaka kakhulu ngale nkundla sibone futhi khona Modiba seyibuya lapha kuyena kuSantos ubona kwa wathi yawuvuleka manje umdlalo nikeza ukekana angisesimona uGranta ubona lapha khona uKhipito usahlangene kahle kakhulu benayo ukekana manje cha ke sikumnenzise ke manje lo mdlalo kuvideo angayithinte lafana yena ayende kanti emuva ukhona lapha Modiba awehlekehla sakho kwamnandi impela la simbona futhi uqhamukela Adams angayithinte kahle kakhulu futhi ngafike ngoba bayiphakamisa amakhanda kulumseni beyawashaya lapha khona lapha Muselle ulegele la yobona nje ngonyalo lwakhe angelethule emthini undlondlo asibelekela enkundleni siyabona futhi ukuthi uginqi gonqo umdlalo lo isehla sinyuka ngempela ubona nje kulokushesha bathi siyabuyela khona uSantos andokithi wona futhi kalele nkundla khona ikhomazi elikhona wena ufaka amaglavu lapho abanye phakathi kokuhelehele lasezweni kanti ngokuqala nqabe lava etholana phezulu kwagcina kuye elilodwa ngapha nelilodwa ngale ayike yayivuma ukuphondo phakathi kwalamaklebu sazi-ke njalo ukuthi iyona ichipha kade nguSokhaya aliphakeme iduku nawubheka ngale nenkundla yena ukamahelo Ramasindela ngonyalo lwakhe abamhleka laphana Vilakazi oyena umqeqeshi osezingeni eliphezulu ngafa kwezayo Chiefs United ngeke laphana uAdams esiswini nayiveze futhi ngalena nkundla ethi ayihambisone ukuthi kuvideo esafakeme ke iduku ngale nenkundla ngena uDakabaloyi sebile bova Modiba
baningi abantu phesheya laphana nenkundla ngempela uyabona nje bahlelekile kodwa akuzange kusho ukuthi mbo ngisho ukuthi mbo la usibe manje balwengi ngisho na ndelibele buba kuyena umsebi eyithile futhi kakhulu ayithwane alivele lapha yakho oh angiyoma nje ukhamis khona lamsondela libhola ulifake emva kwakhe wase eshubeka phansi-ke ovela vele khona uKupilo Keka usanapha-ke laphana Kekana sazi-ke njalo ukuthi i-Sundown kulesithi-ke ihamba nje ibanga elide lemidlalo eyisikhombisa ingakahlulwa iqhubeka njalo isabuqoka amaphuzu yose laphana phezulu kangaka kanti-ke kwakade bedlale ngokulingana phakathi kwayo laphana i-Sundowns ne-Chippa United ayikhona lamshiya aphela ngaphandle leshiya-ke lapha umdunyelwa kanti-ke njalo siyazi ukuthi yakahluleka ukukora laphana emidlalweni ilandelana yaze yaba mine yona i-Chippa United umidlala kahle nayo lapha i-Sundowns ngaphambi kwaze kwafika lapha-ke khona umfeca owashaya igoli kwaba yelodwa ngaphinda elodwa ngale kanti-ke futhi laphana khona lizovinjwa kahle kakhulu ilo mfo okuthiwa ngena Ronwen Williams siyazi-ke njalo futhi ukuthi isilomo la sake sakwazi ukukora kuyona i-Sundowns idlala i-Chippa United umfecane owenze ibuka-ke laphana sobona-ke kanti siyazi futhi ukuthi owayekwenza waselandela uMarman wehleli phansi laphana uyakhona unda-ke ngiyasimbona emdonsa ethi ngiyakubamba la uthi ngiyakudonsa fana kusho-ke lapha uNsabelenga kwezayo i-Sundowns khona futhi umdunyelwa lavele laphela ngaphandle elelo bhola kumnandi-ke uma kunjani nangoNsabelenga esebuyela emuva uvela phaya ukhona umfoka Msibi uza kulisusa lelo bhola ngokuseyiqanda ngaphandle eqanda ngalena ishumi nesishiyagalombili imizuzu eseyidlaliwe la ntoke manje bekhuhleke laphana ombhibiza-ke lapho bamshayele ngembibizane yena bhala yena futhi uModiba kanti nangebambe emlweni laphana kuthintekile ukuthi uModiba bhala-ke la ukuthi ngathi lokuqala kwezayo i-Sundowns nanguKhamis uyabona bashayisana bayakwebhana ngezandla nomunye uyademelayiza kumnandi-ke uma kunjalo nange simbona uKhamis bathe ukuthinta yena uModiba emdlalweni umkhulukazi ngaphansi kophele bethu Premiership lapho ngempela izinto zenzeka khona aze ukuthi uSwenke waconza yini wavunula kahle kakhulu ukuze ukwazi ukuthola iy'nkulukazi nasobabili amarandi uma ngabe ube wena oqokiweyo sibona laphana futhi nayijikisa laphana ayikhona vele lavinjwa nje Kupilo alena enkundla ukhona futhi uModiba eyibuyisa la uKekana ukhona futhi Kupilo usahlala kahle kakhulu bena uKekana kanti nangale futhi yena Modiba abakuse ukhona laphana Musele nangu futhi ingenge lapha lo mfo okuthiwa nguKhunqobe bela futhi lishisa lobhola sibona kena ukhona ngale Matthews wambona ngempela Matthews umfake lesikhathi laphana ukhona futhi
khona seyigcwele kakhulu-ke lapha sebeyibonile ukuthi iyaphi Mudiba enikeze ngapha Kekana ngoke futhi uMdunyelwa Santos Ayanda ekugcineni kwagcina kwenzekile kade bekhala ngako nko kuyihora lapha sithi nje imizuzu engamashumi amabili nako-ke bayajayiva la nami ngakwenza-ke kumnandi-ke ungizwa ngithi Bindomo Doda lapha Loftus Versfeld yenzeka indaba ngempela kulekele kulekele ngempela kika nawubona lapha bencenga uMdunyelwa eyiveza fanike Santos eyifaka isikhala lapha ukuthi ango-ke sibone shaya kude Lamondla uNdlondo ubheke lapha nangiyalo ndwabe Lamondla-ke umsibi maphakathi ngempela qala-ke manje latsheka ijoga latshekela nangiyawo ende elivala phakathi lelibhola Allende mnandi-ke lesine leli goli alifaka la usikwe manje elilodwa ngapha iqanda ngalena Allende umzuzu nje wamashumi amabili waseshaya phakathi Allende yakhuphuka-ke manje futhi kanti bingene lapha elele isipili icuthile nangabe nje kungagcina kunje isiyokhuphuka-ke ibe iqhakele phezulu dosele ukuthi inguqunguqu yongaphansi nongaphezulu phakathi kwayo iSundowns ezimnyama ngengane okusethe ngena la asibheke nangu-Sundowns seyiyona seyiphezulu manje phakathi isibili ngokunjalo siyabona-ke Durban City iza ngothulu ezikhona lapha benamazulu ne-Kaizer Chiefs amakhosi kumnandi-ke okunjalo lapho phezulu abahlanu nje abafutha amalangabi lithuba cishe konakale ngempela ngathi kuzolala kungadliwe la kwezayo i-Chili Boys alala ngadliwe ngempela Mosele ngoke manje iveza ngale kunqobe ivinja futhi lophona Adiketuka lapho salukeke wedwa Cupido uyifakile-ke kahle khona ngale khona futhi Mudiba ngapha nenkundla siyabona-ke eqhamuke nje ukekana ethi ngizohamba nje kancane njengobona-ke nangeyithile ukuthi hands up emfondeni uyababiza nabeze la kuye uyabaqhela khona-ke nakho no-Adams ukhona laphela nayo nami futhi ngingakwenza lokho kwenzayo lenkundla kaCupido nami simbona lafana ukhona ezawukhomba nje wathi nami futhi ngibuyele emuva-ke ake sibone-ke nasinenza ukuthi uma sibheka la Silence yena-ke ophezulu laphaya kushayweni kwamagoli kumanje nje wakadla ne-Chippa United wabashama khonabili kanye ngokulandelana kuyayipleyisi-ke leyo nalithiwa eceleni kwempali cishe kuvele umonakalo futhi kwakuyilapho behlangana khona-ke okwesibili second round asibone futhi ngiyala nabe ngiyibuyisela phana khonqobe asiliyophumela-ke ngalena nkundla nandi-ke sibona lafana lomfo okuthiwa nguMhlabeleng mnandi-ke besasho ngempela la ukuthi ukuhlangana kwesibili kwagcina kulaphana ngesizini edlule amagoli amathathu ekuhambeni-ke siyabona ukuthi ngempela kanti kulokhu bagcine bedlale-ke ngelilodwa ngapha nelilodwa ngale ufikela-ke ncenga ijubana uMdunyelwa noma wafaka esikhaleni esingekho pheza futhi singesesenda ngathi udlale kabuhlungu laphana uzophuza uMapepe qhamuke ikhadi-ke lefuzi ngoba mdlase kabi nangibhekelele ngabuyena ukhonqobe uthi Eugene Anga u-Adams angafuthi kungenzeka ukuthi athole
ikhadi eselizovenza ukuthi limnyundela wazi lalimnyundela ikhadi lisho ukuthi nje limenza liyampenda abe mbi ngoyalo lona ngokhonqove ethi yavula bamvala ubuvela maningi nje oshilo ukuthi abantu bakhona la ngikhonqove futhi adamza wathi ngiyagxothiza kama ngiwumdliviza ndike ngokunjalo sibona lapho kusale soma akwazi ukuthi akole futhi so ngabe uyena oqala nxa kweza iSundowns la ukuthi ngempela akwazi ukubona amagoli amathathu ilandelana imidlalo uma bedlala neChippa United nangikhonqobe uyangikhomba-ke ukuthi ngiyakuzwa enjalo tata uyathetha ngasho umuntu omdala ukuthi khonqobe sesukubele-ke kumnandi uma kunjalo ngiyo-Adam sizwe lesigijima eqenjini lesizwe yaqala kuma-Steelers ukuthi iqame kahle kakhulu futhi lapha i-Chili Boys lavela phela ngaphandle lapha phela ngaphandle qande ngaphandle lodwa ngalena hamba phambili sokhaya lapha eMamelodi Sundowns kabuyile yo phela ngaphandle Mosele yena Alphonse ngalena enkundla lapha khona kanti nawupheka lapha engathi lezi zosena impela uthiwa Molingwana yena lokho ngiyofomba phela kabuhlungu kuvidio phambili nangasibona ukikana ifeza ke manje ihlekisa lapho kahle khulu simona ukuthi umdunyelwa kwenze njani nathi me awuphinde futhi esho kuyena ukikana nenkundla uzoqhamuka athi tusho yena kuvidio Madiba khona futhi ufaka igoli lapha Ayande singe senta futhi bayincenga lapha ukikana lokho etshala kahle amabhola lapha nangumdunyele uzoqhamba lapha umdunyele futhi ithinta kakhulu dunyelwa ngiyithinte ibeka kakhulu kuyena ukikana esinge senta lapha ukhona futhi kupido kanti ngale Modiba ukhona wathi angiyilapho-ke thiniswa esho kimi ezothile nangeyifeza-ke ngalena nkundla ukwayipa nawo manje ukhamisa hayi khona mshiya lelo phola badabakababa limshiye lelo phola lomfo okuthiwa Molingwana Adam uthi manje umdunyelwa emuva lapho khona futhi ukikana ngoke uCupido ovimba kahle kakhulu bena ukikana la emuva ngekama futhi ethi Memfo ukikana ngosembona manje yangale uzonikeza uCupido ngiyeza lapha ukwayiba nanto-ke futhi sibone bayifeza ke lapha naJogaden nokho bayivimba unozinti umsibi ngapha lenkundla sobona-ke ethi Thushu lo mfo okuthiwa kuyena uSam ubungane Sam usayiphethe nanto-ke futhi ifaka isikhathi esihle kakhulu laphana ijubane likhona-ke la nasibheke nje ukhona lapho kuthiwa uMatros ngazi uMatros Matilo-ke la wathi ashaya nokula vidya kalula nje Musele nanguMatros nangufuthi Musele awu Musele futhi wakile ukuthi Orlando Pirates nalithuba lapha nalithuba kuyidina ngathi abese khalele indweba kulemele owangakubo ogiqizayo lapha Musele wazi ugiqika ngoyalo nangumdunyelo yabona ngiyamdumela-ke fana beshayisana-ke nafuthi umdunyelo engxenyeni enkulu yeMamelodi Sundowns ikhona-ke iChili Boys nangubongane Sam azi-ke ukuthi uyashoshela ngapha kusekunxele ngoba unencele ngokuzalwa ke la Matros ukuthi uzokwenzile Matilo-ke nangiyazwabona lapha emvukeni mzuzu ngamashumi amathathu sigamu sehora-ke esesidlaliwe la Matros
Anithubuketin lakhishwa futhi Adams sasho ukuthi ngempela imzuzu engamashumi bemthela phansi laba mthele phansi lapha eMatimana ukhona othinteke kabuhlungu lapha nazi ikhwama thinteke kabuhlungu ngempela bathi vuka bafana phaphama kubi singaze siphole kodwa-ke nokho thinteke kabuhlungu ngenyalo nangumatrosa eyivela washayisana-ke lapha nangiya engathi ngobuzile-ke lapha sukumile-ke nokho ngiyasimbona simbona lapha nathi manje adibulu uyamazi manje adibulu uyaphuza-ke la Ramrenas ujwayele nje ukuphuza ngiyamazi mina ukhona futhi-ke nalapha lomfo okuthiwa ngumanina kade libambisene laphana uMthabelenga ngibone-ke naye futhi uMthabelenga ukuthi bayaphuzisana andi-ke usebuyele-ke laphaya masibheka kade thintekileyo kweza lapha i-Chile Boys to Majadibodu nto-ke futhi bezobuyela laphana laphela ngaphandle lelophona walunompempe alisuse futhi ngabayo i-Chile Boys i-Chippa United elandela emuva nangeyakhamisa okwamanje ezakaphephetha-ke phezulu-ke ngokuthunuka abayo i-Sundowns lisuke entendene abezobuya-ke futhi lapha sibona ukuthi njani abalibuyisa kunamono ikhipha-ke laphana ukuthi Musele futhi ethi yabajika bayithinta u-Allende manje ukhona uSantos wathi mi elayithiwa-ke noma bayivala-ke futhi Adams amanje ngona ithinta isikhathi ngapha nenkundla zokuqhamuka Matthews feza isikhathi nanithubuketin offside angekho-ke ngapha nganeno uDladwin Baloyi Ngwinya ubanjiwe ngempela lapha abantu cha fana suphambili kakhulu kunabanye nanto-ke futhi Majadibodu khona kunamuntu kuhamba umuntu-ke ngempela nawubheka laphaya ilezi zokuthiwa umudise ngiyakhambe esibayehleka lapha naye umudiba ngiyakhambe boneke ngoba bazoyiphonsa-ke izo seyiphonsa ngokhulu kushesha ekhona uMadrosa esikhaleni emuva laphana bathi nje siyayiveza futhi ngoyithinta lapha ngoba nje eqhamuka ngapha bayiveza kahle kakhulu sibona kuqhamuka lapha lomfo okuthiwa hayi khona babajika sebelithathekile lophona ngathi isimo singabavumeli ukuthi bangakwazi ukuthi baqhubeke baye phambili ngoba usema akashosheli nje bayeshoshela esekuyona ipunya selesele ovalepha ngempela ube mnyama izoko Musele ngofuthi-ke zolibuyisela la wadingwana ukhona lapha emuva ngofuthi Musele uthi aliveza-ke nangiva wathi ushayisile lapha ukwayiva alivimba uRonan Williams embeleke lapha nangu manje u-Adams ubhaliweyo asibone la engathi akabhalwanga u-Adams uzobe manje nje uke wakhonjwa ngomunwe nje bamtshitsimisele umunwe bathi fana Allende namanje mbonake u-Allende uzonikeza nayithanda u-Adams umnikeza ngempela namanje nqondake laphana iveza ngalekeni uCupido manje uCupido iveza ukhona Modiba Modiba sizayibuyisela emuva futhi nangithande ngihlikihle ngiyinikeze futhi yena lo uCupido nangizoyiveza-ke futhi ngafuthi inkundla khona manje la kunikekana ama-Allende ethi qha ethi met yawazi ukuthi met
Siamo futhi Adams ifake ngale nkundla into nje kahle kakhulu lapha sibona futhi Adams uthi ngiza nabo nje kancane uthundika abanike la kunje keka lo kama la fana ke kahle kakhulu ona la fana bamsunduza ke dunyelo bamdumela bathi sunduza la Adams kekana after good someone must come again. Sabeling, Adams, one come away now, Sabeling 40. I'm done with Sabeling, if I over the Kunakono, Fulum, the Musan Kalin and Kunsa, Joe Peggy, she's got none the Kaya, Peggy, La Family Cupido, I'm going to Modiva, Cupido. Adams, usai babika kula pale sisi benayo ayende. Apane kulo bola fana makana chokaiden. Au bande logo bapela ba. Ikram re ko Modiba. Ekko ngati. Bingo motoda. Love das Feld. Und Verlipper sigla bana go put down da ramsila. Gasi Abu Hamid asa kom da feta. Gabi afrega bela la fea. Angel Reyners. Nandi wa Gonzalo. Asbola pana Cupido. Amada ayende. Angete ngo production. Felangapa, what in gay Veza? Tito Chejosu, what do you know? Ikram, Gavin Sabeleng, Vessel for what Vessel was Valla Pagadi Reyners. What again? Ancora che vede la fana Reyners. Tuzioma shumo tatnes komisa pero alfara katika kulungikanda angesemona ukangikana baboni sikala sikona bana hono singa hama bilinga ba ngada galena hama family also kaya Mamelodi Sundowns Cabo Yellow andana logi subaiden dali suba I'm sure what is happening to Sagango? Rapinda Savella, Abayo, Chill Boys, Angela Panagulu, was it Bona, even the Pagati, who's going to find a Quaiba? I found the Pagati, uno sinopolo che sono che lei stanno le cose al fagaio diciamo che non calme giocare con le stesse non dice amabili quello dopo quei ma insomma sono matato le sia calulu sono matato le sia calulu ayende anche mo dice scesa ma non calo scesa l'uomo se sta sotto non la fa no quindi tutto quella da base da per amachas da a shafut mela afut mala se me ne ziaula goba uya scesa l'uomo da ada après goûter 60 ko lo fotangina o kekana aful ayende après goûter comme gars l'homme faut autre dunyelo Ukona santo keka lang semua dapat nama kata kulu Cupido ada ang pesa afon kona pose lang pera engatitingu ayende eskalin kona dapat dunyelo kalau kona pose dapat family Santos makan dia pernah dapat laki ishe kona gale Base Betuga Navo,
emva kwemizuzu engamashumi amane semabili ngapha ngogoli inyanga le elikaGoyiba umbala fanda bene futhi Makanda nokho lathi yapuyela phana lapha ngaphandle elibhole khona Modiba lemoyeni imizuzu emine onke nokho vezwa ke lapha futhi angijubana yedla phansi ke bayabuyela futhi sekuyena yena ukhonqobe afiva babuyela lapha futhi athu lathumela ngaphandle lapha bekungena nangibheka nje engathi lapha phela kuthiwa Madimon khona limeleke lapha sambona nje uhleli phasi umudise ngunyalo nwabe abe mkampula lapha enkampulo umdunyelo ngoke sekanyeza umudise basamile kodwa bayichief elethe ukuthi ungena bahlise ibalo njengoba njena sebelifakile ngesiwombe sokuqala nangomdunyelo sebemexwayisile nje bathi hayi sikhomba njengomnweke fana sikhomba njengomnwe ayende namanye ondekela futhi uzolibheza awalibheka ngokukhulu ukushesha khona phela nanto-ke ithuba futhi ingathi-ke khona vela vile khona Matthews kusele muvukela ukhona Modiba lakhishwa ngekhanda muvula paqha ade kushuka phansi amlamulela-ke unompempe uEugene wayende wathwasa lekhanda ange-Adams siyabona uSam ona-ke isizwe nesibongo esifishane nje kunazo zonke ezinye ezikhona la angwanjeza-ke nabo lapha ngokukhulu ukushesha lokho kuthiwa umudise kuzobe manje kongezwe-ke imizuzu emibili kuphela izokwengezwa la anto-ke lapha nemembe nje bathi siyabuyela emuva uMatthews khona futhi Adams khona Ayanda sikhalele ngapha lenkundla bayinenga nje uNtshabeleng namanje Ayanda uNtshabeleng futhi ngapha lenkundla ethi nje la umdunyelwa khona futhi ngedla fanele lapho ukuthi nango futhi Ayanda Santos ayibusele muvakasha khona fana khona kushesha uyayihlikihla nje umdunyelwa umnandi-ke kunjalo yabona manje ukekana siyambona ukuthi cha nguvule umdlalo ngushintshe ngusengale kuyena kuphinde ukuthi nami futhi ngizawushintsha-ke nginikeze Santos anto-ke lafile lokhona ade qhamuke laphana kakhulu Mudise anto-ke ijima ukuthi laphansi-ke la uMatros ange-Matros tibesele mumfake Musele ango futhi qhamuke laphana uMudise Musele Takulogo umsebi wathi cha kekana lokho bathi kuvimba futhi laphona lapha emva ezayo iChippa United bekhona uMubara lakini kuze Orlando Pirates amukubona Mubara ngeke lokade vimba lapha sibile no bona usulu grand kekana it's me esho kaza kubeiti na be tunuga la bana o Cupido kuna manje kama futhi yena okay kana sana sakula fana mova nomdunyelo khona futhi ngapha kwesokunene etiyazama uMatros wathi yakujika ke fana gijima uzuhlanza udenda andike ngokunjalo salomzuzu ukuthi abe munye nje wangaphansi kwalo ukuthi uphele lo mdlalo bona bese kuyingezwa imizuzu emibili Simon Malcolm captain la Ronnie Williams angokela nizingane kuzomaka uyaphumela phansi ngiyabuza ayende sibona ukuthi ngizobheka ngaleyo khona Matthews begijima ngokukhulu ukushesha ale futhi sikindoda-ke noko ijika uKhamis andithu wedla khona futhi Modiba ngiphamisa lapha Makhanda andicela lapha futhi afezwa bekhona uSam wathi cha nami ngiyavimba la nabo Ntshabeleng
angeza ehamba lawo kancane la uthabele futhi bathi kuba ayikhona finje kalula ayende phela sebona bayitapita manje bayibheka esikhaleni abathi bisela futhi Adams ukhona ngoke ngene namandla futhi namandla ayikho bavimba bola ukhona uMatthews engathi izoshindo da ayikhona vimba ukuthi ngafika ngaphandle Phamsa ke lafana futhi bathi sayiqhubuza la ayimisela impela bayinikela bayafana ichipha nethe sumthwala lula nje ayende Santos Antoro manje lingenga futhi ngale Cupido lo mfana yalingenga lafana sakhulu emuva ngempela ukhona ayende kadla sibona uSantos ayende ngibona sesikhali ngomehla abheka le njengawona fana uCupido Santos futhi eliveza lafana bayithiyo lafana Matthews phezulu kwamavale uzohamba ngezinyawo uMiguel Cardoso sibile futhi ke nokho enkundleni lawo kuhlele njalo ukhona uMdiba Angel Matthews ubadethi uyashana phela mfana sifuna futhi lapho ngeke wathi aliveza abafana lefana lapha ngakuno khona bebezongena fana esikhaleni kahle kakhulu ayikhona angebile lapho ngemuva wona futhi usele andithi ukhona uKhamis lamshiya uKhamis limshiya ngempela ingathithi uyawuqeda-ke umdlalo lomfo okuthiwa u-Eugene Njoli wathi uyawuqeda umdlalo namunsabelenga simbona uzamile la uthatha kahle bekade la yena ayende kumnandi-ke okunjalo namanje Ikram Reyners ufake naye elakhe igoli okungele sibili-ke nokho kahle kakhulu ngapho khona ulifakile futhi lokuqala lifake lalo ayende ngiyawukhomba kumnandi-ke okunjalo ubushisa lo mdlalo ubona bejulukile nje uCupido beyivimbela phambili kekana kahle kakhulu esiswini Adams bedlala kahle kakhulu kuzoba mnandi-ke kwesesibili siwombe sizobona ukuthi ngempela uhamba kanjani la ake nawubheka nje kumnandi kunjalo kugcine kungamabili ngapha lelilodwa ngale sohlangana nokho esiwombeni sesibili
Well then, it is a wonderful way to enjoy the weekend as your World of Champions brings you the FA Cup. It is a big one. It is Man City taking on Liverpool, but it doesn't just end there. We then cross over to Atletico taking on Barcelona. Of course, that's also going to be a very big one. Stars align right here on your World of Champions, but the stars are aligning in the Betway Premiership as today it is Mamelodi Sundowns leading by 2-1 from Chippa United. A quick one that is, and that is definitely set alight Loftus Versfeld on this wonderful Friday evening. I am still with Teko Modise and Bongani Khumalo. I think, Bongani, let's start off with the first half between Sundowns and Chippa United. A Chippa United who weren't sitting back, but it was Sundowns who got that earlier goal. Yeah, and look, it took individual brilliance to obviously unlock that back line. There's a lot of shifting and shuffling, that obviously Chippa United have had to do. And that obviously will get you a little bit tired. You might be a little bit late tracking a runner. And, Allende does really well to find a little bit of space. And once he turns and he gets sight of goal, it's a beautiful technique to sort of kind of strike the ball going across it, but a little bit of up and under as well, just to give it a bit more power, aiming for that far post. I mean, there's a lot of quality in that finish. A lot of quality for an Allende who definitely has been involved in those goals and who continues with his tally. And definitely great to see him actually get onto a goal here at home tonight. Yeah, it was. And we've seen with Allende's goals, he always trying to score outside the box. And it was very surprising for me to see Chippa being, defending in a block, but yet again allowing space for somebody to be able to take a shot. But again, it comes back to what Bongani said. With that time and space, with defending in a block, you don't put pressure men on the ball. Allende still had a lot of work to do because Sam was in front of him, but he used Sam as a decoy to be able to use those laces to be able to beat Msibi. Well, then I think tonight we also got duly entertained. We spoke about Ikram Reyners before the game started to say that he's such an important figure when it comes to Mamelodi Sundowns. With 69 days to go until the World Cup, and today he answered that with another beautiful header. I mean, you're looking at a striker now in this football fixture. The ratio is 1-to-1. That is World Cup level. You're not going to get many chances. If you're going to get the first one, make it count. And this is, first of all, the ball is of epic quality. Epic quality. To put the bend on it as if it's sort of coming to the last third, as if it's taken from the side, takes a lot of quality. A little question mark in terms of being offside, that shoulder. But once it's in the position, I mean, it's a ball of absolute class and perfection. Beautiful finish. And I mean, we've been talking about the goal tally not only between Mamelodi Sundowns and Orlando Pirates, but also when it comes to the top goal scorers, which means he's also got 1 goal shy of Dion. Yeah, he's 1 goal shy of Dion, of course, with double figures. Of course, he was injured during the season, but he comes back getting his form at the right time. We spoke about the importance of him scoring in today's game. Yes, he finds himself in that type of space, but you look at the similarities, which is the goal that we're going to see. That Chippa scored a striker just behind 2 centre backs where they are unable to see you. That's where you're going to find your goals. And look at Chippa as well. Look at Kwaiba just behind Grant Kekana, because Grant can see there is danger in front of him. But once that ball bounces in front of him, just behind him, that's where Kwaiba finds himself inside the box. Very dangerous balls to be able to defend, but good delivery as well inside the box. Speaking of defence, how could Mamelodi Sundowns have defended that better? That was less than a minute after that Reyners goal. Yeah, look, unfortunately, I mean, if you look at that right back, unfortunately, has gone missing. Unfortunately, Daniel has not spotted the danger in terms of the overload in the middle of the park. Once your centre-backs go 1v1, that is always a cue. You have to get back. You have to get your head down. You have to get back. Now, he's been brilliant going forward, and he spent a lot of time on the touchline, but he's really struggled in terms of spotting that danger whenever they're on the counter-attack. And spotting that danger with the season coming to an end, looking at Mamelodi Sundowns is also very similar to the goal they conceded against Murumo Gallants. But also looking at the halftime stats, I think it is quite clear that Mamelodi Sundowns has had the best of that. But questioning who can Vusimuzi Vilakazi bring into the second half? He does have quite a lot of players. Kayam Fekani there, he started the last game. He can come in, but who can come in? I guess we also have Ntundwana as well. That has scored, I think, in the last 4 games. Scored 3. I think also with, Fegareo as well can come also maybe in terms of those transitions, maybe to help Chippa going forward. Well then, so far at Loftus Versfeld, there's 2 goals for Mamelodi Sundowns, 1 for the Chile Boys, Chippa United. They would want to get that draw. Question is, how do they come back in the second half? So far as it stands, definitely is game on. How do they return?
Hayi siphinde siyamukele manje kwesibili sombe amabili ngapha elodwa ngale hamba phambili lapha iMamelodi Sundowns edlala kahle kakhulu kumakazi yazi-ke ukuthi i-Chippa United inalelo lishwa nje eyalithelile iStellenbosch eyayishaya ngamagoli amabili kwelilodwa njengoba ingena la nje inalezo zinhlungu kanti siyazi ukuthi kuze manje nje emidlalweni abesishiyagalombili abakanqobi nowodwa uma edlala laphana nayo iStellenbosch yakhumbula badla ngedraw amagoli amane kanti lalahlekele umdlalo owodwa ukhona uzongena manje umshishi kungena manje umshishi la uphuma uNuno Santos laba kunjalo-ke uthemba umntakazwane hlala phansi zenze zonke zekethi uthi zaba Toulouse now will figure it
kanti-ke sambona-ke kwezayo i-Chili Boys uzinzeke ngempela sekuhla kwesibili zombe asuka lahlala emuva lakwayithinta umusele sibona imatrose amatrose-ke manje futhi ngokunjalo ezayiveza kayise ngale sibone ukuthi bayangena yini noma bayaphuma na ngoba kuze manje nje abakadlali kahle hle abayo lapha i-Chipa United bahlulekile ukunqoba emidlalweni eminingi nje emidlalweni eyishumi nesishiyagalo ngathi eyishumi nesithupha uma ngabe bedlala la okokuqala bashaya ngamagoli amane kwelodwa ngathi yibona abashaya lapha eMagesi bangikhumbula kahle ingathi bashaya eMagesi amagoli amane kwelodwa ngoFebruwari kuwona lo nyaka kodwa-ke noko emveni kwaloko bavele basithela sithe uma lapha intamba endeni awubhekile nje yokuyena umajali budu ubekade lishayekelisa ngathi kumfuna makukhama lapha yena mude nangomasela phana futhi lo mfana omncane impela okuthiwa kuyena umadingwana nale ithuba futhi ayikhona badlale kahle kakhulu-ke lapha elivimba unozini bekubona ukhamisi nangamanje uthi hawu ngunyalo lwabo anja ngingene nje kanjeni logoli bethide nje wathatha lekanda-ke kuloko khamis cishe khona bekhona no-Adams isibone ngathi khona-ke kezoshaya lapha ibona futhi abe-Chipa United ngeyesibili-ke noko bamfakazi laphaya abakayishayi neyodwa abayo i-Sundowns ngesibone ukuthi ngabala bayisebenzise futhi njalo bakore umbala phana futhi amakhanda ayikhona izobuyela futhi zingabi kude kakhulu namabhane matroseva amakhanda nalithoke then ayikhona khishwa bathiwa lihambeke lishone njengojabo nge-Adams khona lapha kodwa noko bazobuyela futhi bekhuthuzela lapha khona omatrose emuvela phana sibona likhama futhi umajali budu namajali budu ifezeke ngapha lenkundla Chido da lapha futhi bekade kungena lo mfo kuthiwa ngena uKhonqobe wasikazi wakhabesi kodwa-ke noko nombe bathi ngiyakubona nje bekade kungena fana umshishe ethile kokuqala ngapha lenkundla sefona futhi Modiba ayende umuntu ayende futhi lokhu eqhubeke njalo-ke ngale esiswini uyaqaluza uyaqoqonga dlalele ishumi nesithupha abakaze banqobe-ke nowodwa bayi-Chipa United emveni ukuthi bashaya eMagesi ngamagoli amane kwelo ngiyakhumbula-ke nomdlali banamaphuzu angamashumi 2 emva kwemidlalo engamashumi 22 banqobela fana emine badlala ngokulingana kuyisishiyagalombili ngomdlalo-ke bayawuya futhi iSundowns-ke manje umhlabeleni vele ngaphandle i-goal kick vele ngaphandle lapha kukhona uModiba kanti-ke nomhlabeleni-ke nokhiphele ngale ngaphandle yona nabo umhlabeleni mana laphana balomncane madiwana vele vele ngaphandle lishiya laphana lo okuthiwa kwayiba ufake igoli-ke lokuqala la elikhona kumanjenje ayende manje Adams azolincenga futhi ukhona ukekana inhle ibheklani yayo lapha i-Sundowns nawubhekele nje angisakhuluma ngayo lapha lokho liveza nikile lo mfo kuthiwa ngena u-Adams kanti kunjalo futhi uqhamuka lapha uCupido bahle laphana emuva nasesiswini uyebadlalela labadlala emuva abanye u-Adams ufana phambi kwabo sekhona uFigueiredo angena senabona laphana umshishi kuzobonakala ngempela ukuthi naye ibhola lisekhona seliningi la kuyena angekuthi umshishi osewukapteni-ke mangabe ngibheka nje ngaphosise emuva Cupido manje saba laphana ukekana
ke njalo ke ngale bathi siyayithinta nje siyayithunuka sinikezana sisodwa bayasibukela nje uyabona uphela lapha bayo aningi lapha eswini umfake nokho uyayibuyisela lo okuthiwa nguKupido ethi me esho kuyena uRonan Williams kapteni wakhe Kupido Adams futhi ethi ngiyayihlikihla ngizonikeza wayande ngeke ngisamnika-ke nikeza futhi nangithanda befuna ukumnika kodwa wathi cha nikeza ukekana okungenani kanti-ke futhi lapha nethuba lokuza kudunyelwa Adams ithuba loModiba hayi sikhalile indweba ngobe offside yavela ngaleyo cha Uramusindela uthi ngunyalo lwabe nangiya Adams awubheka la manje-ke uModiba manje kakhulu lapha bayo iSundowns ngoba manje ngahlanu ebanjwe kabili kuphela abayo lapha nangisimbona manje izawuqhamuka la lo mfo othiwa angashayeka phansi kabuhlungu kuza umlamlela unompempe oyeni Majalibodu thinteke kabuhlungu lapha uReynolds bathi hamba nawe ungayibangela amazi ngiyamshayeleza nanguReynolds umkhwethile wasemthela phansi-ke nokho nangiya efuma phansi Majalibodu emdlalweni umkhulukazi uhlezi kamnandi ekhaya esibonile kusekhona sebenqobile ukuthi-ke baswenke kahle kakhulu bazawuthola-ke amahekhebe ndatana yamarandi aziyinkulungwane ezingama20 mnandi-ke nangiya umqeqeshi siyambona uyabakhuthaza ngale aze-ke njalo emidlalweni eyishumi abaye lapha eChippa United bakwazi kuphela ukuthi bathole amaphuzu ayisishiyagalolunye nje kuphela emidlalweni eyishumi nesihlanu kuyabonakala ngempela badonsa kanzima-ke badonsa ngedizili eseyibiza kakhulu kulezi nsuku siyabona-ke nokho nangiya umqeqeshi kuyasukuma-ke la siyayithokozela-ke Majalibodu bahamba nabantu aqinisela fanele isosha lifela emsebenzini walo Dangele udumele uDikibele umphephethe la uVusumuzi Ndaga Vilakazi Majalibodu uzobuyela futhi emdlalweni umkhulukazi kubuyile futhi nalo mfowethu uMalingwana naye usekhona la enkundleni kuyathi ukuphuma ngathi ilungu ngaphandle wasebuya-ke sekhona manje khona okhonqobe lapha phambili benaye lo mfo okuthiwa ngeno kwayipha bafake igoli bayaza ngokuyena ukwebo lokathinta namanje ngempela kodwa-ke lokho akahlangana kahle lapha noKupido emuva ngoke manje uMusele ayiveza nokho ihlangapha kuyena lo mfo okuthiwa ngena Malingwana waseveza-ke nokho uKonqove umsheshi wayibeka sakhona lapha futhi Modiba sithi ungena phakathi nenkundla namanje sibona umdunyelwa nombolo vele umdumele nje uthi shim ekumnandi-ke uma kunjalo nangizoliveza-ke lapha katakhulukhulu manje Kupido Modiba angizokuma siyabona manje ayende ukuthi ngiyawumisa-ke lo mdlalo bake basibheka lapha iJF ukuthi ngathi nje ama-draw iyabathanda ngoba-ke dlala ama-draws aba yisihlanu wonke lapho mashawa khona bethole iphuzu ngalinye ngalinye phela ngaphandle lapho bethole iphuzu ngalinye amagoli abantu badlala uFigueiredo ezangalela ungene khona manje kwesesibili sonke sizoke sidlalela fanele namandla Figueiredo Musele
engeke futhi ngalena nkundla ngayijuba ngegijima ngegoli ejubane bekhona Matroos namo-Figueiredo bakela phakathi ngizothunda nje hlosithinde njalo ukuphona ukhonqobe oyilandele nanto-ke futhi lapha nethuli ngahle belihleke kwezayo i-Chili Boys ekhombe lokho akhishwa lapha nemuva shaya kuda phezulu kwamabhala uFigueiredo njengombona nje bathi cha kufanele bazuma ngempela kodwa-ke nokho nginyalo lwabe Mota uKepido uFigueiredo eqongothe ethi ayiyo phuza amanzi-ke ngale nasibona uNtshabeleng uyababheka ukuthi ufuna ukwenzani edishazi lapho kulanda beyithola i-premiership lapho ngempela esegazini forever sibonile ngempela ukuthi abafakile basenga bavunule baconsa ngathi bazokwanyeliswa-ke la kule nkundla Nqobe ukhona la othatha kakhulu ngokunjalo siyambona lapha uKepido ovimba ngendlela emashaya emuva kodwa nokho bayabuyela futhi laphunyula ngapha nenkundla siyabona bazokulinda nje abayo laphana yena Madingwana nto-ke awakhuza nompempe qale kabusha-ke la ukuthi dlisela umoya ningabi matata ningabi magange khamisi ningamdlalisi kabi la lokho sekhona njalo lokho okuthiwa ububala kuyinyala lwami imoto-ke futhi ithi ngayihambe beyokuyena umashadi budu wafaka emva kwakhe-ke ngiyasimbonela laphana nomfo ukhonqobe ngathi uyele zawuphuma-ke ufake la nangibheka nje ingathi akazange alifake namhlanje igoli lifake laphana yena lo okuthiwa ngokwayipa sebezomdonsa-ke manje yena ukhonqobe kanti-ke siyaziyale nje uzofuma nje laphana ukhonqobe ukuthi washaya igoli goal of the month goal of the month ngoMarch nje lozi ngamashumi 26 uyaphuma-ke njengamanje nto-ke ithuba lapha ngathi onside uzongelasa khonapha lashaya endodeni sadolishaya esandleleni wathula Eugene thula Eugene uthi sishaya ndolwanele kade kukhona-ke lo mfo kuthiwa ngena Madingwana lokungena besibebe ngezinyawo ukuthi nawe-ke umqa siwela umqa esandleni oyinyala lwami sibona leshaya kuphi athi shaya esandleni kodwa nokho uMadingwana ube nenhlanhla-ke ube nenhlanhla Madingwana Figueiredo uma ngabe bengayiqumi isibindi nje sizongena manje inguzwana laphana eVanga sizobona ukuthi lapha noNsundwana sizosazike ku-Richards Bay insunzundwana baze bayisishiyagalombili abazongena bonomfecana ongena washaya igoli elihle kakhulu naphaya futhi elinganisa engathi bedlala naye okokuqala la bonomfecana uzongena bangena futhi sanongena Figueiredo ngiyakhona uyaphuma Matroos uphuma uKhamis uNsundwana engathi sombona ethi ndim lo uNsundwana kumnandi-ke wayegitsha kwezo-Richards Bay njengoba sisho nje nangoMatroos uphumile kahle kakhulu udlalile noMatroos uma bengasebenza amashow azowathola abantu lapha eChiefs United ngagcina sekulinganwa-ke la ngoba akuphephile ayende ekusele emuva-ke laphaya
asibone ke futhi ukuthi ngempela njengoba sebengene ke labo ushintsho luzokwenzani ngoba Fumile Santos manje beza Sundowns basengene uzone Cupido langsim ngathi uDavid Mashego onqobela phana inkulungwane ezingamashumi ngokugqoka kahle nokuvunula aqonze David Mashego usiyabongela andoke vinto futhi over the back for him more lo futhi phezulu mfana wasiphutuma lapha umshishi phakisizinga ngempela ukuthi kubonakala ukuthi cha inkungu isekhona la kuwe lapha Matthews andiyokuvela ngaphandle namethuzingapha nalo umshishi amele phela ngaphandle futhi lebhola sokuhlangene ke manje lapho bani ihola la begijima labafana hlangane ihola ke lapho bani la jinti sezifuna ngomzuzu owodwa behlalele nje abanye bathi hey bazobajikujiya-ke lapha abangephuze lodwa so 2-1 lo abashawa yiwo beshawa laphana ama-Stellies Cupido khona Evanka oza lapho kuyona nethubane futhi nayo lensizwa ekithi ukuthi Pieterswitz ifike la Gegana Nandi-ke uma sibona ithita lapha emuva uzinti okuthiwa ngena Ronan Williams Mudiba Adams efaka lapha kuyena Cupido ukhona lapha emuva enikeza Ronan Williams ifeza lapha nokegana ayenda sibona futhi Mudiba ayikhona bayivimba isandla sikhona lapha kule ndawo ngizibona futhi lokho kuthiwa ayende ngapho khona Mudiba ebuza bayaqhubeka la akubiwanga namayo Matthews awu namusabele manje futhi ayikhona bamvimba thina phansi lapha ukuyena Musere Shayune eceleni kwebhale Ikram Reynolds ubiwa lishaje phakathi-ke lokuya sibonile lokuqala lishaya lapho yena wayenda alishaye Reynolds elesibili mnandi-ke uma kunjalo hlezi kamnandi ekhaya kuphi nakuphi enhla nasezansi kwelakithi umva laphana lokho kuthiwa kuyena umsibi kodwa-ke noko bekhona amkinatela kwaphuza nompempe athi musuku umkutakuta Figueiredo sizwe seswazini le Figueiredo awo sheshe eveza lapha Reynolds Anguselame kumnandi bona futhi lapha lezizwa le umthunyele ephuma noMudiba siboneke lapha Company lomfo anga ulunga sabona-ke kena umdawo kuphuma umdinyelwa bafuna ukuthi akashoshele kakhulu umdawo njengoba simbona lapha ngoba uyakwazi ukushoshela ovalephe kube mnandi lethintile futhi khona alungene ulunga simbona manje Cupido siyawunenzisa-ke manje umdlalo ukuthi ngempela abakhiphe efomini laba bayo sangene Figueiredo abagijima kakhulu lapha no-Evanka kodwa bathiwa xa thoba nje niyithobe la usekhona ukubayiba ofake igoli
Taylor efaka lapha kuyena ngomshishi angumshishi manje angisela man lokade ngikufuthi ufuthi bafuna i-overlap yabona ukusela futhi amakhanda walethula emthini nozinti umfakazi ngempela manje imbe lapha lo futhi ngiyena Malingwana laphela ngaphandle lebhola ngiya Malingwana Wale kulunga ungene khona manje Cupido nangu Evanga ngiyaqapha la ngoya nango-ke onqobileyo la lensizwa Mashego uDavid Mashego amashumi amabili inkulumo yazi ngamashumi amabili angefake lapha yena iy'buko zakhe ziyasixopha ibona kumnandi siyakubongela mfoka Mashego awuzwa-ke ungizwileke uma kunjena uma ngabe uphethwe uyakwazi ngempela ukuthi uthole-ke iy'nkulungwane ugqoke nje kahle ushaye nesikhindi Evanga nanto-ke ichiboneke laphana eza ngothuleze langafuthi Figueiredo laphela ngaphandle lapho laphela ngaphandle lapho namawala lensizwe iyaphuthuma ngempela mafuthufuthu kodwa-ke noko laphela ngaphandle yamakumoza noko umpephetho yamaphephetha la ukuthi benze abatshele kona ukuthi ngempela nasingalinganisa thole nje ngisho iphuzo uma kuyi-Sundowns esilitholele iphuzo kubona kuyosho ukuthi qoso lolo hawu sinema ukuthi qoso lolo kube mnandi nangimanje umshishi ifeza ngalele nkundla sibone futhi ijubane ukuthi izovela amafuthi umshishi enikeze ngafo ayende angayende-ke nalo-ke ithuba elihle futhi ngapha lenkundla alitho khona umshishi sibile emva kokuthi akhishwa-ke kahle kakhulu abe iqongotha ukuthi bayihambeke Jokane kade khona ngishikisa futhi Mutau wakwazi kudla-ke manje baphakama bonke abantu wezwa ukuthi ngempela usalela ihlokohloko la Cupido nangu ayende esinye sesenta kodwa yayifeza manje ngifuna ukuselemeni ngale nangimanje lomfo okuthiwa Mutau ayende lokhu watshale njalo amakhona phana nangumshishi-ke manje naye futhi uzobanjwa uselemeni ngale uzobanjwa wabanjwa ngempela ngimbonile ukuthi hayi ubanjiwe laphaya yena uMutau bambile lokuthi hayi yena kudangibheka nje ngale uyena kamuhelo ngamusindela ngenyalo lwabo angiyubanjiwe la umfaka Mutau offside Lunga avela ngaphandle laphona bekade vinjwa kabuhlungu-ke laphaya ilezi zokuthiwa kwayiba angoke futhi thinta ngekhanda dlale-ke nokho umsibi kuloku amaphaphu abe phansi aphela ngaphandle laphola lokho futhi Malingwana ngalele kodwa Unsabeleng uyamazi Unsabeleng Mshishi Mutau bayaveza khona ukangikana nami Adams khona futhi khona nalomfo Matthews kanti ayende losibona ukuthi ngiyabamnikana lapha uMatthews manje banikele ngapha uCupido ithuba levela futhi la Chega khona wayilahla-ke lapha Kuza noMpembe ukhona umkhonyovu-ke nangamshishi abuyela futhi bayithinta wabeba lapha lomfo kuthiwa ngo-Adams Figueiredo
umsebenzi Florida laba umsebenzi ngithemba lapho lokugcina le olibonayo kona phela Musele ukweyiwa uyifaka kakhulu ke emuva-ke nokho ngiyasibona uMopala aqamile kakhulu okuyaphinda namhlanje sibaze kumaZulu sibaze futhi kuye nama-Citizens ngoba lapho mela ngaphandle goal kick ngiyasibona phela uNqobe ukayiba empeleni ukayiba uNqobe uphumile kodwa nokho sibona sokusemzuzu ngamashumi 20 umuntu phela umdlalo emuva lapho sekhona uKubido angayifeza-ke futhi bamthela phansi noBebe mdlalo kanje esho kule nsizwa-ke ukuthi Majalibu asibile-ke futhi kahle le ukhona uSeleman thinda kahle kakhulu Ayende angebeyiveza-ke futhi namuda-ke manje bathi siyakuvimba siyakwazi ukuthi Veja umtsundwana ekama lapha uLunge hayi khona aphaka manje amadoda laphana avela phela ngaphandle lobhola ikhona sibone ngathi yokuqala ezoshaya lapha iyona Mamelodi Sundowns nawubhekile nje azekhulu-ke sibona Muriri sibona maningi nje sibaziyo nabo kanti-ke nesikhulu esiphezulu siwupresident phile ngapha khona ngaliye ngale lapha amakanda phezulu kuMapale laphampa kabi lebhola kaKubido kodwa-ke lakho sukeleke ngokhulu ukushesha ubona Figueiredo uzolivimba laphana sheyicima kwayiba lathatha futhi lebhola vele bohlo lolo yedelele iy'hlathi zehla asibona lona futhi ukhona Ayende ogijima yonke indawo othi loqaliwe nje uthi ngila athi ngila Adam manje uKubido alinenga futhi bathi awuphinde-ke lapho umza wakhe u-Adams emuva laphaya bazokumnenga nje khona uGrant Kekana awusibona futhi eyivezile-ke kahle kakhulu uKubido edlale kahle kakhulu nawathi sawumisa-ke lo mdlalo anizi ngani bathi anizi yini Kubido Gordon Matthews is one of the Shabbat Gordon Matthews Video for me. What a good point upon the only Nani to bring upon little putter. Equanava Majadibu and put it Marimana. I put upon the only Nani. To win also been a game injection to the base combisa. Uti upende lumzalo bola paya bae contra Futi que mais de bolo o wati dele no ko Zundwana digeza o Mudao ameti da bana Futi da ko que kana da vida que na pela Kekana ada trans bakit pinuplo dua ba daw ba't masakit makakula pa super Vingan Kekana ang sumala na pa na po si Kubido emuva Ronan Williams o betake buhay sa mga kanje kumapola uyasiwa ka Porque la verdad es que tiene que gastar culo. Hemos visto a la primera boxe buena. Fue una batalísima la contra un sabe. Ronan Williams, Matthews,
futhi Sabele kuza unompempe ngiyawuvuka umdluli ukuthi ngikuphiksana nani mina kahle kwenzeke nasibona lapha sigijima yena umkwena kahle ngena umkwena ngiyasibona lapha kahle phuma Nsabeleng Sadeka kakhulu Nsabeleng nangeze phela ngamandla phela kodwa-ke kwenzela ukuthi athole ithuba ukuthi athi udlalile lo mfo lo okuthiwa uNsabeleng udlalile ngempela kumnandi-ke ngokunjalo sijabula ukubona ukuthi lelikhulu enjalo ikhono thile kokuqala fana umkwena sibona futhi lafana yena Adams angoke manje uselamela Musela uyifake isikhala lapha kukhulusiza ikhona yabuyela futhi kuyena namusela manje ihlika lafana phela ayincenga amanye abantu abanisa iSundowns yabona ukuthi Adams nangefeza kahle ukuthi nangumkwena-ke manje sibona umfowabo wasebethlehem Lunga namanje Lunga bese lemumva kakhulu lapha namanje umkwena futhi kudilayina ayikhona lapha yena phona kwena goho Musele uyifaka lena inkundla ayibuyele futhi emuva lapha base iqhamuka kanoko ayifika lapho wajikina futhi kahle kakhulu lapha ikhona lukhona-ke lapha lomfowabo yena okwayiba nanguke manje iqhamuka lapha uMalimwana umuntu-ke kahle kakhulu namanje uFigueiredo nanguMalimwana awu namane kule dlala kakhulu lapha futhi nanguMalimwana bazomphuma uMalimwana bamthela phansi bamthela phansi uMalimwana uzawusukuma-ke nokho nangu Matthews ngunyalo nalo yena Matthews waqedela lapha nawo Lunga nguye manje uFigueiredo eyifaka lapha nesingisa center nasimbona laphana Mubara ifeza kahle kakhulu lapha futhi naye Mubara eyifaka ngaleni kukhona Ibaka nathathwa-ke lelo bhola zalezake mase kuphindela emuva Ikram Reynolds ufake igoli ezilikhumbulayo la ukuthi ngelesibili emva kwemizuzu engama-37 Kekana ukhona ngale futhi manje uMudau usethengene nje ngempela wabonisa ukuthi cha usefikile-ke manje uMudau washoshela waya phambili ayende asisiqongwane lapha nesisini lokhu edlale kahle kakhulu beshisa lapha nayo Adams asibona manje uLunga Adams siyagega zasigenca ngezembe Ranga engena nje seyithola manje ikhadi sexwayiso-ke la wathi ngizokudla athe qathe yaze qathe kodwa-ke nokho ubone ngonyalo nwabi Ranga ethola ikhadi esandungena nje Bino basulu kupido ezona ngapha nanguLunga nangufuthi Matthews Andizembe Matthews sizole Majadi Bodu Majadi Bodu amthele phansi ke lapha abengeke njalo iyanqandwane bathi siyangena nayo abiyela ngokukhulu kushesha ukubona phana esiswini Adams benaye Ayende
Lunga seyifaka manje ngapha siyawunisa futhi Cupido nangu ayende efaka isikhaleni ngapha emuva Lunga sibona futhi Cupido nandi-ke uma kunjalo uhlezi kamnandi lapha yathi uCupido uyibuyisela kuyena Ronwen Williams nandi-ke uma kunjalo uhlezi kamnandi ekhaya ayisusa futhi lapha não mexes do Jair, botei na parte. Viva o Cupido. Será que nos usou aí chome? Hoje o Pere Lomzano, não manda coisa e por lá ninguém está fazendo sei lá mano, quando vai tirar essa coisa o quando manja o Pettis o Matthews. Na manje Adams saboda ba zai fesa da ga afne guda eza to so kan manje Lunga Lunga sagi bola ibu sai mova yena o Cupido nangi o Cupido keka kumnandi kunjalo nangu Matthew ates bola ila fonda sogena o Leon so vorne von Matthews. Ein Kollege noch, der Philipp auf Hand. Saya pun lagi dah faham. Nanti ke mungkin jano, nanti mungkin efek dapat phone Adams, efek sekali satu company kunci, kuna Fuji Matthews, sekali kuna Lunga. Ile. Mungkin. Saya faham. Chuma! Matthews! Wenzindaba Matthews! Matthews! Pada pagi itu, gede. Matthews balik pada depan. Namun mesti kata dia permainan Matthews. Namun dah unazindi. Namun dah mesti seperti dunia lah. Gede, wasalan kemile unazindi. Kumjama ngempela kweza ona pale. Kumjama ngempela kweza ona pale. It's Chili Boys. Nangi asimbona ushayi kwelile statu. Nangi liyo Matthews ngatamfo okchwangu. Okchwangena Rafael. Angure Leon ungena Rafael. Venus ushayi lesbili. Amatatu belilodwa ilikakwaiba ndike ngokunjalo abeyithinda futhi kanqandafe bese bayala pha iChili Boys izawuncikwa nje sibone ukuthi bayakwazi ukuthi basengathi igebe ithemba seliyaphela Figueiredo igcwele manje incwadi ngempela
i-Sundowns idlemhlanje sokela lawuphela ado-ke vimba nje unozinti okuthiwa ngu-Conan Williams ukapteni la ngiyawufake igoli lokubika ekhaya hayi ngathi ukwayiba ngempela usekuye manje nangoku-Efunga ngathi-ke bayivuma bavuma ingoma bayivuma ngempela ingoma la uyabona nje ukuthi izalele yendele umnandi-ke seyogcwalisa-ke wena asifuna futhi nangu-Efunga unsundwana empela nangunsundwana babathathe foni lakhe u-Efunga Sundwana siyabona-ke lapha nango futhi sibone la ezawungena-ke lo sokuhlala amanejana nje kodwa-ke ungena laphana Mochi ungenile kumnandi-ke ithini laphana futhi bayihlikihla bathi siyayivala kahle kakhulu nangiya Musele lapha ngaphandle laphana bathi hayi kumnandi-ke uma kunjalo senemzuzu emine ukuthi uphele lo mdlalo uhlezi kamnandi ekhaya ubukela umdlalo namagoli 4 sibona manje man ufaka umudawo upsila angosibona futhi iphonto laphana isithende esihle Sundwa ngile bufake ngapha manje imizuzu emine sibona-ke nazo namanye umsibi odliwe amagoli amahle nokho besibona laphana yena uMochi Figueiredo Angel Figueiredo laphela ngaphandle laphana belikhisha ulunga imizuzu emithathu ukuthi uphele bese kwengezwa-ke eminye ezokwengezwa uNompempe sibona futhi laphana yena Musele uphela futhi ayihlikihla bathi cha umbone intombi ende ekungena-ke lo ungene uMochi yangu sibona laphana sibona laphana ngaphandle laphana ende nasibona kakhulu ende laphana avelela kudla kukhona ulunga angumanje uMusele kuza uNompempe wathi ngiyakulamulela-ke ngiyakulamulela fana thideka buhlungu wena kusenemzuzu emibili-ke manje ukuthi uphele umdlalo lapha enkundleni enkulukazi Loftus nangumdluli othi hayi vuka fana ungafuni qhube isikhathi Musele ungafuni ukuthi ngiqhube isikhathi kodwa kunemele nonami umdluli othi hayi Musele uthindekile vele ngathi vele dlala kahle kakhulu lamahlala ayikhulu amashumi ayisithupha nane makade bona-ke lapha esiswini yena uGoodman nango-ke siyabona amagama angalingani siyawezwa uyakwazi lapho kodwa-ke nokho nange umqeqeshi wakhe uyamkhuza ukuthi hayi ehlisa umoya
beyiqhamuka kaloku ibheka phezulu angena ufake igoli lesithathu lunga Mushish namushishi manje namuzwana efika lapha ihlaba ngozwana nikeza ngapha nekudla alende sibone futhi lapha khona ulunga emuva ukhona uKhofido esikhaleni khona abanina uzovula umdlalo awuse kunozinti uma ethanda ukwenza ngempela sibone futhi lapha noRonald Williams ngiyasikaza la manje khona futhi Adams odlale kahle kakhulu lapho namusibona namushishi kumnandi-ke nokuyithina nje ayende bekungamawele lapha siswini ekhona kokugqabe kakhulu inkuzibandanga siyibonile nje satsho futhi bathi kusasa obusela manje futhi ezelapha babathile awu bazela kakhulu futhi umshishi namushishi side netting bengezele nokho imizuzu emithathu imzuzu emithathu zikuthi bethi yazaba lapha angeke simbona lapha nomfokto modimwana ayikhona ayifika nje kalula ayende ngathi umkwena simboneke lapha angeza lapho-ke lapha uMatthews ofaka igoli lesithathu ngathi lesithathu nje antoke ithiwa futhi umshishi bekade ekhona bonakele angiyawuyuthini osawuphethe kahle lo mdlalo umprogram Dluli kodwa-ke nokho kuze manje idla amahlanga la idlela nje umhlanganiso i-Sundowns kuyakhombisa ukuthi hayi khona maningi-ke manje la magoli asazi ukuthi Orlando Pirates izoqhegula yini kodwa sobona la ingathethi wayishaya indleba uEugene umntakamdludlanguliyo ushaye igoli elishayelwa izandla ngisho nokade sethi uyalala ubuthongo wavuka washaya izandla wathi kwenzenjani la basethi uLeon ulithe phakathi